Hallelujah. But let's talk about that some other time. I want us to stand up on our feet and welcome on stage a man that we've gotten to love and embrace as part of this wonderful vision. A man who loves God, nothing else but the love for God. A young man, but who preaches Christ and Him crucified. Nkosiyazi Dlamini, men of God, please do come to the front and share the word of God as the Lord gives to you. All my case and parents, unto you can present. All my case and parents, all my case and parents, unto you I know. All my cares and parents, all my cares and parents, unto you I know. Jesus, Jesus, we call your name, Jesus. Yeah. You are Jesus, Jesus. Your name is Jesus. You are Jesus. Sisondela phambi kwabuso bakho, sisondela ngezwi lakho Baba elihle neliphilileyo, izwi othe ngalo yawedlula izulu wadlula umhlaba, kodwa amazwi akho amile kuze kube phakade. Ilona Nkosi owasekela umhlaba ngalo, wamisa ilwandle ngalo izwi lakho, wadala inkanyiso zonke ikhanyiselo omhlaba ngalizwi lakho njalo Baba. Liyaphula amahlathi amakhulu nemithi emikhulu yaseLibanoni, liyaphunzisa imbabala, libukhali kunenkembe sikahlangothini, liyahlaba liyehlukanisa imicabango nezizindlo. Izwi lakho leli nkulunkulu lekuphile emathanjeni omuntu, liyibhalisamu yakwaGiliyadi umuntu opholisa izilonda. Izwi lakho leli nkulunkulu ongcwele othi uDavide insizwa yamhlanza kanjani indlela yayo na, athi ngokuqaphela okwezwi likaNkulunkulu, athi endleleni yami lisibane enyaweni zami liyangikhanyisela. Ngalo-ke Baba wethu ongcwele sifundise ngalo, sisole siyale siphumelelise. Namhlanje usibiza uJoshua emva kokulala kaMoses, wathi Joshua uqaphele ukwenza konke incebo yabo Mose ngamiyala ngakho. Wawusuthi Baba lencwadi yomthetho mayingasoli ibini lwakhe,
imini yosuku azidle ngayo, aqaphele ukwenza konke aphumelele kahle. Siyabonga-ke nasemini nalo Nkosi, thatha udumo nesibongo ngoJesu Kristu obusa phakade. Amen. Sihlala phansi. Bamshando izwi lenkosi cela usiza mfundisi. Sizoqala ngoJohn chapter number 14 sibuka 15 to 18, then we close by John chapter number 16. Thatha ithuba ngibingelele umfundisi wethu nobaba wethu Bishop Masina. Siyabonga kakhulu baba for opportunity to come to minister izwi kaNkulunkulu ebandleni. You are trusted by God. Ebethema awole mphefumulekayo. Elithi iBhayibheli yonke lemphefumulo kaNkulunkulu abathembe ngayo yoqale ahluleke ngayo kwimauzi emsebenzini. So asithathe kancane ukuzoma phambili kwenhlangano kaNkulunkulu encane oyobuzwa ukuthi isikhathi ulethela mfana wahlamini wawuthakathi kulaba bantu. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu for being a good leader, for being a good father, more than just being a leader. We see that you are a father. Because ngihleli phansi mfundisi uShamu, inhliziyo yami mangena la ithintwa into ethi, as a believer, it is very important to have a local assembly or a local church. So as umfundisi ekhuluma iyafakazela into engishumayeza langaphakathi ukuthi there are some things ongekuzizwe zikhulunywa ngaphandle ozoyithola zikhulunywa kwi-local assembly or kwi-local church. Umfundisi ma ekhuluma la, he speaks as a father, he speaks like a father because he is a father. Akahlambalazi. Amen. So izinto ayikhuluma lapha phambili ayingobehlambalazi, ukhuluma ngokubaba kithi. Amen. So simele ukuthi silamukele izwi elikhulunywa ubaba ngesizathu sokuthi angithi mina mfundisi umuntu omdala ekhuluma uyaye akhulumele ukuba sehlisa ijubane esihamba nayo ngesizathu esisodwa, experience. Ngoba bayazi ukuthi njengoba sihamba nje kulo mgwaqo kunamabhendi ajikwayo, and lama bhendi ma ejikwa awadingi speed noma isiphe emotweni, but adinga i-certain speed. Makungenzeka ukuthi uhamba ngo-120 ayakujike leyo bhendi, kumele akhulume ukuthi hlisa speed. And ma ethi ehlisa speed wena njengengabe ubona ngazuthi uyahlukumezeka ngoba usamnandi ukugijima, but they know ukuthi akumele ujike le yakhona ngesi speed. So we thank you mfundisi, ngibonga ukuthi ukhulume kanje ikhona egameni kaJesu. Ngiyacela Durban Worship Center ngokuhlonipha, ngiyacela sishayele umfundisi Bishop Masina. Abefundisi balapha ekhaya bonke ngokuhlukana kwabo leadership yonke yebandla kanye namakhosikazi abo siyababingelela, obaba, omama, obhuti nosisi. All protocol is observed egameni kaJesu. Ngingakwadlamini nkosikazi ukholwayo sindisiwe egameni kaJesu. Ngicela bazalwane ukuba sibuke nalizwi lenkosi ngokusizwa umoya encane. Chapter number 14 verse number 15 ngokuka Johana. Sizofunda ngokuloba ukampostoli uJohana. Thank you Jesus. Chapter 14
sizoqala ukufunda 15. Uma ningithanda niyawugcina imiyalo yami. Yes. Ngiyakucela ubaba aniphe omunye umduduzi wokuba ahlale kimi phakade, umoya weqiniso, izwe elingenamamukelo, ngokuba lingamboni, lingamazi, lina niyamazi yena, ngokuba uhlala nami, uyakuba kini. Verse number 18. Angiyikumshiya niyizintandane, ngiyeza kini. Ngiphindela futhi lapha, verse number 18. Angiyikumshiya niyizintandane, ngiyeza kini. For the last time, verse number 18. Angiyikumshiya niyizintandane, ngiyeza kini. Chapter number 16, verse number 5. Ku 16 go verse number 5 bese lithi, manje ngiyamuka ngiya kongithumileyo, akakho kunina ongibuza ukuthi uyangaphi na. Kepha ngokuba ngikhulume lokho kini, inhliziyo yenu igcwele usizi. Kodwa mina ngitshela iqiniso lokuthi kunilungele ukuba ngimuke. Ngokuba uma ngingamuki, umduduzi ngayibuza kimi. Kepha uma ngimuka, ngiyakumthumela kimi. Kodwa mina ngitshela iqiniso lokuthi kunilungele ukuba ngimuke. Ngokuba uma ngingamuki, umduduzi ngayibuza kimi. Kepha uma ngimuka, ngiyakumthumela kimi. 13 baba, verse 13. Thank you, Jesus. Kepha nxa esefikile yena, umoya weqiniso, uzakuniholela kulo lonke iqiniso, ngokuba akayikukhuluma ngokwakhe, kodwa lokho akuzwayo uyakukhuluma, anibikele okuzayo. Verse 14, as we pray. Uyakukhazimulisa ngokuba uyakuthatha kokwami anibekele khona. Can we have an amplified version? Please help us. Amplified version. Then we pray with a short gift. We pray. Thank you, Jesus. Thank you. My heart is troubled reading these verses. Can we have amplified Holy Spirit? So the suspect was the amplified version. Verse number 7, verse number 5, chapter 16. But now I am going to him who sent me. Yeah. And none of you asks me, where are you going? But because I have said these things to you, sorrow has filled your hearts and taken complete possession of them. Kula babushango ukhuluma uJesu awuziphengana. Chapter number 14 ukhuluma inhliziyo yakhathazekile. Uthi inhliziyo ingakhathazeki, kodwa kholwani yimi bese ngikholwa ubani. Uthi ngokuba ekhaya baba ngisidleliwe ololathi, bese vese ukuthi mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. Bese ethi akekho sakubaba ngaphandle kwami. Khuluma uJesu. Ukuba bengisethendeni nje ngabe senyamemezela ukuthi akwenzeki umuntu azi uNkulunkulu engamazi uJesu. Phinde futhi siyabuka nje baningi bayibiza ngendlela outsiders, but umuntu uyalandelela ngabe banakho ukuphila. You only find isiphetho sabo ukuthi bafe baphelele emangcwabeni, kodwa uJesu uthi mina ngiyindlela ngiyiqiniso bese ngiba ukuphila. Bese bonke abeza kimi mina ngibandlulisela kubani. So knowing Jesus automatically uyamazi ubani. Having a good relationship with Messiah
automatically unobudlelwano nobaba. Ufirst John uyibukhile into ngoyibhele ethi awukwazi ukuthanda ubaba uyisonke indodana. Mhlawumbe bayekhona phakathi kwethu ongaphakama athi mina ngiyamzonda ubaba ngiyayithanda indodana ngoba awenzeki uzonde ubaba uyithanda indodana futhi awenzeki uthanda ubaba uzonde indodana because laba bantu bayigazi linye. Ayikho ingane efana negazi likamama kuphela. Nawe uJesu ukhuluma la uyemuka uyakubaba. So uma sifunda le ndaba ke verse number 15 ka chapter 14 uthi isithembiso ngomoya ingcwele. Holy Spirit is a promise. Uthi Jesu manje ngithanda gcinani imiyalo yami. So manje ngithanda gcinani imiyalo yami. Uthi ke ngoba mangisuka la ngiyasuka phambi kwenu khona phambi kwenu ngizosuka kodwa mangisuka phambi kwenu mangifika kubaba ngabezitha mangifika kubaba ngiyofika ngicela omunye. Kusho ukuthi ezulwini uJesu mayefika uyofika sicelele omunye. Ubani omunye ayosicelela yena uthi yakucelela umduduzi. Yokumcelela umduduzi umoya oyingcwele and manje ngicela lona azofika ngoba uyahlala kini akazi ukuba nani just ukuba nani nje kodwa uyahlala amsebenzeni uyahlala kini bese lithi iBhayibheli ke phakade uverse number 18 umqeda mayisethi ngiyasuka khona phambi kwenu kodwa angikulishiya izintandane. Awucela ukushumayela ke manje kuseni. Sena shumayela ke manje. Ngiyasuka phakathi kwenu kodwa angikulishiya izintandane. Kungenzeka ningibone ngingekho phakathi kwenu kodwa angikulishiya izintandane. Kungenzeka ningangiboni ngamehlo enyama ngihlangani etafuleni kodwa ngiyamtshela iqiniso angikulishiya izintandane. Abanye ngikungenzeka abanye ngabezitha babethabutha bekhathazwa yinto ethi Jesu sishiye ama-qualifications ethu Jesu sasidoba asicelanga ukumlandela kodwa wena wonke simlandela thina Jesu besisebenza sinemakhaya sinemizi kodwa sakhetha ukumlandela wena sashiya yonke into ebizongegama lethu safulathela imindeni yethu yini ositshela yona thini mhlawumbe abanye bathi sashiya okhokho bethu emsamo sikhokhokho bethu emsamo sashiya inkunzi sasithi nje basifuna into siyohlaba sashiya impepho sashiya inyanga la sasiphila khona kodwa manje umuso uthi uyahamba uthini uthi usiyelani sodwa kodwa uJesu uzwakala khuluma amagama amakhulu athi mina okwamanje nisiningena ukuthi ngiyakhuluma lento kodwa inhliziyo yenu yayikhathazekile inhliziyo yenu yayigcwele usizi. Uchapter verse 18 uthi ngithi mina kini angilishiyi nodwa namamazela TWC asishiwana sodwa ungabukana nasuthi sisodwa kodwa sisele sodwa bafuna ungabukana suthi siyahlekwa kubukana imali kaNkulunkulu kungazuthi kuyahlala kubukana suthi imali kaNkulunkulu noma mbana ufuna itrend avule podcast ayohlambalaza ibanga likaSimakade noma mbana ufuna ama-likes wenza ibanga libe yinhlekisa. But ladies and gentlemen, this morning I have a good news. Asishiwana sisodwa. Asishiwana siyayithola mina. Asishiwana sodwa. Verse 7 yini masha. Umvuzo wethu asishumayela yini misha. Verse 7 ngabezitha
Verse number 7. But I tell you the truth. It is to your advantage. I tell you the truth. It is in your advantage. Their hearts are troubled. Kodwa we advantage. Nisuswe phakathi kwenu. Ngiyaqala ukubona advantage noma ngiyaqala ukubona ipain advantage wangala. Ipain advantage ngiyaqala ukubona ngoJesu. Abantu bekhala inyembezi beshiwa inkosi yabo. Abantu bekhala inyembezi beshiwa ngumsindisi wabo. Kodwa uswakala ababizilelo athi it is in your advantage. For what? That I go away. That I go away. For if I do not go away. Listen carefully, listen carefully. For if I do not go away. Listen carefully, Church of Jesus Christ. For if I do not go away. For if I do not go away. The helper. The helper. The comforter. The comforter. The advocate. The advocate. The intercessor. The intercessor. The counselor. The counselor. The strengthener. The strengthener. The steadfast. The stamper. Will not come to you. Listen carefully, Church of Jesus Christ. If I do not go away, if I do not go away, the message is fully pumping. For if I do not go away. If I do not go away, The helper. run the helper, The comforter. the comforter, The advocate. the advocate, The intercessor. the intercessor, The counselor. the counselor, The strengthener. the strengthener, And the stamper. and the stamper. Will not come to you. Ukuba besasonke lathi ngeselengizwe. Baba usiphela nami uJesu ekhuluma nathi. Uthi uJesu mina ngiyakhala. Kodwa ukususwa kwami phakathi kwenu kuyi-advantage yenu. Because uma kuzoqhubeka ngihlale nani, nizolahlekelwa izinto ey'nkulu. Uma nizoqhubeka ngihlale nani, nizolahlekelwa ukuthi awube ngcono. Awuvuze. Number one, as a member Church of God, uJesu wayengakwazi ukuba se-Durban Worship Center aphinde abe seGoli. uJesu wayengakwazi ukuba ndabezele sendaweni eyodwa. Ube seKapernaum useKapernaum, ube seKorinte useKorinte. But uthi uJesu namhlanje uma ngisuswa phakathi kwenu, uthi uJesu namhlanje uma ngisuswa phakathi kwenu, angeke ngihlale nizintandane. Mangifika kuBaba, ngiyafika ngicala uBaba, funda ndaba ezindawo, kuyofika number one, the helper, The comforter. The advocate. The intercessor. funda ndaba ezindawo, The counselor. the counselor, The strengthener. the strengthener, The stamper. and the stamper. Nathi ndawasiphala nefundisi. Uma uJesu ehlala nathi, silahlekelwa ngama-qualities awu-7. Silahlekelwa izinto eziwu-7 eziza nomuntu oyedwa. Ngoba uJesu wayengakwazi ukuqinisa usiphelane, aphinde azowuqinisa mina at the same time. But our Church of Jesus Christ, our Church of Jesus Christ, our ladies and gentlemen, ngicela kuseni ningivumele. Ngivumelani ngi-introduce phakathi kwenu. I know and you are familiar, but ngivumelani ngi-introduce-ke nanti uhlobo lomuntu lwasezulwini. Nanti uhlobo lomuntu lwasezulwini. Bayazi abantu abasiza ekhaya, laba abantu abasizayo. Uhelpa, uthi uhelpa.
uzwa ubunzima bomsebenzi wena ungamzwanga. That's number one. A helper. Holy Spirit is our helper. Uongcwele ungumdudu. Ibandla, a church should embrace the Holy Spirit. Iqiniso ukuthi pholoba uJesu wasishiya naye. Asikwazi ukukhonza simreject umoya engcwele. Alikwazi ibandla ukuqhubeka enjoy out of the Holy Spirit. A church without the Holy Spirit is dead. Ibandla elinamoya engcwele ulibona ngokuthi liyozazi ibhalo kodwa liduke liphethe ibhalo. A believer without the Holy Spirit will know other scriptures. Ayazi theology akutshela ngesihebheru nangesgreki kodwa lithola ukuthi noma liyazi kodwa li-powerless. Kunabantu abaduka belazi iBhayibheli from Genesis to Revelation kodwa baduke bawuphethe umhlakahlo, baduke bakhumbukela amathempelini beyifundisa sabatha ngesabatha, isonto ngesonto belifunda iBhayibheli kodwa baduke beyiphethe kodwa because they are lacking the Holy Spirit. Baduke beyiphethe. Moses enikezwe umthetho efika ibandla selikhonza isithombe wabulala into eyisolution. uMoses wabulala isolution eyiphethe. Ningakhonza abanye uNkulunkulu neyithombe mayifika isikisela ukhonza iy'thombe wabulala undaba masibantu umzalwane naye umoya engcwele uyaduka. Holy Spirit is our navigator. Do you know heavens? No. Who knows the heavens? Holy Spirit. Let me prove to you. Umufunda amaRoma 8:26. How? Where will you be? Lithi iBhayibheli umoya oyingcwele uyasisiza nasebuthakathakeni bethu. Alright. Asiyeke ubuthakathaka benyama nje sibiyeke ukuthi ubuthaka. Leli verse ufunda nje ngahluwajahile pholo uzothola ukuthi badala enkosini umoya engcwele usisiza kwi-weaknesses to a point masesifike kwi-presence kaNkulunkulu. Why? Because mawufunda kahle iBhayibheli lithi ngokuba asikwazi esingakusho masesifika kwi-presence kaNkulunkulu. Asikwazi esingakusho masike safika ebukhoneni kaNkulunkulu bese lithi iBhayibheli and then let the Holy Spirit come on our behalf. The Holy Spirit intercede on our behalf according to the will of God. Kuney'khathi bazalwane esifika nasemthandazweni singenamagama okukhuluma sekukhuluma inhliziyo kodwa umoya engcwele afika sikubulale ngokungaphikisana. Umoya engcwele uyasikubulala. Because he searches the deeper things. There is an only man who knows the deeper things of God. We have to move on some Juliana Spalante. We have to move on some Dipinayo. Umudu Moengwale. Umudu Moengwale. He searches. The message. Lo moya labiyelwa sesokweni. Umoya nakahlala emasontweni. Funda iBhayibheli umoya nakahlala emasontweni. Umoya
unenkinga mawunomoyeni mawuphuma ngomnyango umshiye esontweni abafowethu akasisi isithixo akakhonzwa njengesithixo akakhulunyelwe njengesithixo lithi ibhayibheli mayefika uyahlala kini kuze maphakathi kusho ukuthi umuntu wena bafowethu akavakashi kumzalwane kodwa umuntu wena uyahlala umuntu wena oNotestament oyevakasha ngeyikhathi kuthiwa wehlulwe ngoNkulunkulu bese yahamba. But ladies and gentlemen, sinomuntu wena ohlala kithi phakathi onamasiyana mashaya unamaya awufuza umngena ofisi asingeni sodwa singena naye sihambe baboni sihambe naye sihleze emshadweni yenu hlalani naye emsebenzini ngena naye ungafuni ubekwa sashiwa nomuntu sashiwa nomoyeni wena sashiwa
you right now. I don't know the trouble that you are facing right now. I don't know what breaks your heart. I don't know what you need that cancer. But I don't know better than what you want to. I don't know better than what you want to. Did you come to the Safina? What power Peter? Are you Kuala? What power Peter? What do you want to do? What you want to do? But don't know what you say. But what's that? What would you know about the doctor? I'm not seeing them what you say. I'm not seeing them some say. I'm not seeing them kind of say. But he's who come on where we are not sure sees the rest of Halamande Kapaya Kama. Asishiwangu sote. Sura kungena lesi. Kungena umuntu ongahambi yedwa. Hamba nomoya etwe. Ungena office akhe. Kungena umuntu wesura. Our pastoral bishop. You have to just differentiate abantu. Ukwenzela inkolo futhi ayifani. Ingenzi inkolo lethu yehlule kwezinye inkolo. Uthi uPaul eFesu nina senashawa uphawu. Ngiyamthatha kancane lapha emakhaya uma ufuya inkomo ziyafana emakhaya. Ngeke uthi uyikwathi umbala, just umbala. Ziyaphuma ziyabadlelweni inkomo. Kodwa ukuze kubone kashana, ngibone kasiphela. Aloba. Is either kodwa olungcono lwenombolo phakathi nombolo. Inamaletha zawuvali. Ngifaka impilo leyantsini bese ulushisa la esithangeni lenkomo ishe. Noma iphuma tempele diphini inkomo. Iphuma inkomo igcwele amanzi. Igcwele amanzi. Kodwa inyama ukuthi le yakamasini le. Athi uyena hewe inkomo lengaka. Ubona ngani ukuthi inkomo yakamasini. Ngashaya uphawu. Manje uphawu yilo lasiyalisayo. Yafathi asizinkomo sifanele. Kodwa sifani. Sehlukaniswa yini? Amabuzi akabe ngifishe. Sesashawa. Amabuzi lethu. Sesashawa uphawu. Yilo moya ingcwele. Nimzinohlelela. Athi moya wakhe. Athi enhlizweni. Athi uyisibambiso. Sefa lethu. Athi ufakaza. Uyafakaza bafowethu. Uyafakaza. Asishiwana sodwa. Asizoni intandane. Mhlawumbe wasemhlabeni unababa unabamba. Wanikwe igama lokuthi uyintandane. Ngizokunikeza your new identity. Awuyona intandane. Ayona. Sinomuntu bafowethu. Sinomuntu. Layonito. Kodwa umuntu. Sinomuntu. Sinomuntu. Kalemini themba ukumcalela. Umvumele ngeke enhliziyweni. Umvumele ngeke kuwe ngophakamisa ngenyawo. Can we please stand? Abusibeka. Sashiya umuntu. Sashiya umuntu. Dilento obusikhona ulokuzwa ukuthi nokulahlekelwa zimoto. Kodwa uziduduza inkulumo yakho ngaphakathi. Nokuhlelwe umuzi. Kodwa uziduduza inkulumo yakho ngaphakathi. Nokulahlekelwa urijethwa. Ngoba iBhayibheli lithi it is no advantage. Kuyi-advantage yenu. Angazi ukuthi imipilo engeke impilo omdinga kuyona. Kodwa uma udinga i-helper, Holy Spirit is our helper. If you need a comfort, you are not sure that you cry or cry to Jesus.
Jesus. Cry to Holy Spirit. Lean to Jesus. Lean to full take it down, Ruth. Full can you lift last time this verse? I amplified it for the last time. From introduce who would more one while you check of all three. When said, which was a mood, which all just a piece, what do you figure to me? But I tell you the truth. Listen, church, listen carefully, listen carefully. It is to your advantage. What you David Shando, what you Samuel, we are kind of a belly, Saul, Robert, and Lahim. Kuna watu kuna mshangwa wapi bakalelezi kukula faila. Some parents are advantage. You want to receive what David about. You want to David who is easy. Go to Saul Robert. What you kulu kalela kuzebeli. Dedela. Funda na mshangwa dedela kuzwamngeke. It is in your advantage that I live. Just when I was about 12, it came now. God, that is the full verse. For if I do not go away, the helper, the comforter, oh my God, the comforter, the advocate, the intercessor, the counselor, the strengthener, the standby will not come to you. Can you imagine the loss seven characters in one person? We have all filled to every moment. I can say we have been through one relationship, what was we can't the relationship we're going to make. A biggest question is what we demand and what deny. That's a visit. So whatever. But another start to this band no more into it. I just start to this experience it. Experience balance and that's the more into it. Experience coach and loud more into it. I'm getting that is the God. Now I'm not a morning man. Ofuna umsizi, ofuna umduduzi, ofuna ummeli, ofuna uzohlala naye angamshiyi. Asondele emazalwane sokwamukela amandla kamoya engcwele ngokukhulu ukuphuthuka. Nawo amandla kamoya engcwele. Nawo amandla kamoya engcwele akhona kule ndlu. Wathi wayesefikile yena asifundise konke. Asize sonke amandla kamoya engcwele. Mhlawumbe wazabuya kulendlela ngaphambi uzabuyihamba ngamandla akho. Udinga amandla kamoya engcwele ukuyihamba le ndlela. Ozokushela endleleni yethu. Uthi uMpostoli Paul athi sengiphumile ukuba ngiyangena eFesasi. Wathi umoya engcwele cha ungangeni. Khuphukela ezweni elingehla. Ubani okulawulayo
You know you need the Holy Spirit and you don't have the fellowship with the Holy Spirit with you. You don't have the fellowship with the Holy Spirit with you. Now, this is your opportunity today to come and receive a free gift, a gift of the Holy Spirit. Oh, Jesus almost tell me, I'm promising you the gift. Let me go so that he can come. Because if I do not go, he will not come and have fellowship with you. Amandla kamoya ingcwele siyakhuleka siyibandla sonke silolizana phezu kwabazalwane. Wena uNkulunkulu omuhle owethembekile. Wena awusithembisi uma ungeke uzufeze. Wena uNkulunkulu owehlulayo ukukhuluma amanga. Uthanda izwi lakho usinikeze isipho samahhala. Isipho sikamoya ingcwele. Ngathi ukuba sisamkela amahhala. Kodwa lesi sipho sibiza ukudlula zonke izipho. Esingazifumana emhlabeni ngokuba sona siyithikithi lethu elibufakazi ukuba sinophawu emabunzini ethu athi umpostoli Pawuli nakike bengisahlushwa umuntu ngokuba emzimbeni wami ngingathi izimpawu zikaJesu Kristu laba bazalwane begubile in the altar of grace. Father, in the name of Jesus we pray. And we release the power of the Holy Spirit upon them. You said in your word, we can ask for anything. So long as if you are asking it in your name. Holy Spirit is your free gift. Allow him to come and fellowship with us. Seasons will begin. Father, in the name of Jesus, we pray, oh Lord, your word has come and our people has received it. We have received your word, and we thank you for the Holy Spirit. For without the Holy Spirit, we do not have a guarantor. The guarantor is with us through the Holy Spirit. He dines with us. Oh Lord, He is our comforter. We thank you. We worship you. We glorify your name. Can we all raise our hands? And thank the Lord for the grace of our life. Thank the Holy Spirit for the gift that you have inside you. Let us all thank God. Father, we thank you. Siyabonga uNkulunkulu namandla. Ngokuba izwi lakho lisehla lehlule inhliziyo zethu. Kusenamandla kamoya ingcwele ukutshalile indawo yokholo ngaphakathi enhliziyweni zethu ngoba sizo iy'ngcebo zakho zithunyiwe zithunywe lithi. Inhliziyo zethu zingabi lukhulu. Sinamukele umfundiso olusifundisa ngomoya ingcwele. Siyavuma ukuba ingcwele sehlule usuku nosuku. Samkelela ukuba ahole izimpilo zethu. Singafundi izwi ngaphandle kamoya ingcwele. Singathandazi ngaphandle kamoya ingcwele. Singanikeli ngaphandle kamoya ingcwele. Singanikezi uthando ngaphandle kamoya ingcwele. Konke sikwenze ngamandla kamoya ingcwele. Ngokuba konke njengoba yinzuzo mpelele futhi udumo lwakho konke lokubuyisela kuwe. Siyabonga uNkulunkulu namandla. Siyakudumisa nangenceku yakho efikile yazoshumela ngamandla nangesibindi, full of energy, full of passion of the word of God. As the church of Revelation Center, we pray upon his life, oh Father, anoint him even more, opening many platforms for him to go and stand and introduce the Comforter and introduce the greatest teacher, the helper, the Holy Spirit. We bless him and his family. In the name of Jesus Christ we pray. And the church say amen. Can we give God all praise?